impela sisho njalo emini inhliziyo yethu uma ifika kuwe iyenela. Uma sifika kuwe sifika lapho impendulo zethu zikhona. Uma sifika kuwe asibuyeli emumva silambatha. Sesikhona Thixo wethu ongcwele. Sesikhona emini. Sikhona sibandla lakho owalithenga ngegazi lakho. Ubukhona mhlaba ungakasekelwa konke kwavela ngawe. Size kosaziyo owasazi singakafiki ngisho emndenini yawo baba. Wasazi singakabizwa ngisho ngemndeni esibizwa ngayo. Sizakokhona oyoba khona kuze kube phakade. Sesikhona uNkulunkulu wethu ongcwele, thandazo wethu munye. Uthi wena uNkulunkulu wethu uma sifika kuwe sibuyele kuwe usuhlangabezene nezidingo zethu. Jesu sikhona emini. Sikhona mdali wezulu nomhlaba sikhona. Sikhona Alpha no Omega. Sikhona nkanyezi yokusa. Sikhona mdala kunezinsuku. Sikhona mafunga angashiki. Sikhona wena ngenguye. Wena ubuso bakho babalekelwa bumnyama. Sikhona uNkulunkulu wethu ongcwele. Izwi yethu ithi bayede. Bayede, bayede ekseni, bayede mini. Bayede sonini nanini. Bayede, bayede Thixo wethu ongcwele. Ibandla lakho lize kuwe. Lize kuwe baba wethu onamandla wonke. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazarethe. Singamshayela izandla usonini nanini. Singamshayela izandla usimakade. Singamshayela izandla omdala kuneyinsuku. Singamshayela izandla osilwela izimpi zethu. Singamshayela izandla umafunga angashiki inkosi yomusa, inkosi yokuthula. Singakikizela shaya izandla sithi bayede, bayede. Sithi akekho onjengaye. Ubekhona umhlaba ungakasekelwa. Sithi bayede, bayede. Simshayela izandla athi hashi nenkwali yalo uyawaliphosa olwandle. Uba bekuya ngesitha ngabe ngasikho lana kodwa inqobile ingonyama yomndeni wakwaJuda. Singashaya izandla sikikize inqobile ingonyama yomndeni wakwaJuda. Haleluya, haleluya, haleluya. Sihlala phansi bangcwele ungathi nje shalom kwababili kwabathathu. Umbingelele ohlele eduze kwakho egameni lenkosi uJesu. Uthi wenze kahle wafika. Uthi sesilapha phambi kwenkosi sizozwa izwi layo elisizale ngembewu engaboliyo. Haleluya. Simshale kakhulu izandla umoya ongcwele ngegama lika Jesu waseNazarethe. Haleluya. Siyabonga kakhulu bangcwele. Sesikhona nje sizodumisa uNkulunkulu ngegama lenkosi. Kumnandi ukukhonza uNkulunkulu. Kumnandi basendlini kaThixo. Ngicabanga uDavid eyona lento athi wajabula mabethi akuyiwe endlini kaThixo. Haleluya. Akwenzeki singene endlini kaThixo siphume sifana ngegama lenkosi. Kukuningi nje uNkulunkulu asesenzele khona singakafisha ezwini lakho uNkulunkulu esonhle sinakekela ngegama lenkosi. Thatha leli thuba ngibingelela umphathi wohlelo ubaba uMsholozi egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele ubuholi bebandla obaba nomama bakwabo nemindeni yabo ngegama lenkosi. Ngibingelele kakhulu abazali bethu
namhlanje abangekho phakathi kwethu ngenxa yomsebenzi wenkosi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazarethe singahlanganisa izandla sibashayele kakhulu izandla egameni lenkosi. Haleluya. Siphinde futhi sibingelele abobaba, abomama, abo dadewethu nabafowethu kanye no Super Church egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazarethe. Sibingelele nabaqalayo ukuthi babe kanye nathi namhlanje la enkonzweni egameni lenkosi uJesu ngokukhombisa ngezandla. Uma bekhona siyocela nje baphakamise izandla lapha bakhona sibabingelele ngendlela la ekhaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Siyacela abaseduze kwabo basondele nje kubona babanikeze uthando la ekhaya. Lithezi lenkosi siyokwaziwa ukuthi singabantwana bakaNkuluNkulu ngothando. Haleluya. Ilona nto esihlobe ngayo la ekhaya, uthando esathandwa ngalo ngegama lenkosi. Siphinde futhi sibingelele ngenze ukuthi nezingceke zenkosi eziye zathanda namhlanje ukuthi zizohlanya kanye nathi. Siyayirecognize, siyayibingelela egameni lenkosi uJesu. Kanjalo nabasibukayo einkundleni zokuxhumana siyababingelela egameni lenkosi uJesu. Sibingelela ke sonke izisebenzi zenkosi ezikhona, abakwa security ngaphandle, kube ama-usher, kube abashayela ugubhu, kube abahlabelelayo nabasigcinela le ndawo esikuyona icocekile ngegama lenkosi uJesu. Nje zonke nje izisebenzi zenkosi uNkulunkulu uyasibona. Haleluya. Nabakwa media bonke ngegama lenkosi uThixo uyakubona enikwenzayo. Lithi lenkosi yonke into ayenzela uNkulunkulu akakweledi umuntu. Haleluya. Washo njalo kuMaka Mosi indodakazi kaFaro emele uNkulunkulu, wathi hamba ungikhulisele lengane, masuyikhulisile ngiyokukhokhela. Haleluya. Yonke ke into oyenzile uNkulunkulu uzokukhokhela ngegama lenkosi. Haleluya. Ngiyacela ke bangcwele ngeke sibambezelane kakhulu. Ngiyathanda nokubingelela ke iwele lami elingekho nalo phakathi kwethu namhlanje ngenxa yomsebenzi oye kwafanele uattende alangaphumelela, kodwa lingithembisile ukuthi hayi lizongithandazela egameni lenkosi uJesu. So ngimi ke nangalowo mthandazo wewele lami egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Ngeke uNkulunkulu engasizwa sonke. Haleluya. Umthandazo wakhe nomthandazo wami nomthandazo wenu, ngoba ngiyazi ukuthi nakuba siyakwazi ukuma la sima ngenxa yemthandazo yenu. Haleluya. Iqiniso nje bangcwele, indawo engelula le, simi endaweni vele obengeyiyona yethu esingeke simi ngokuhlakanipha kwethu kuyona, kodwa sime ngomusa kaNkulunkulu siyithola sesime khona. Sikule ndawo sihloniphe ugcobo lwabazali bethu ngegama lenkosi. Umthandazo wethu uhlala usho njalo ukuthi ke noma ke kungefane nalokho kushiwo abazali bethu, kodwa kungenani akuyele ngakhona. Haleluya. Abazali lokho abakushumayelayo singashumayeli okuseceleni kwalokho abakusho ngegama lenkosi. So siyambonga kakhulu kuNkulunkulu uma esinikeza ithuba lokumalana sima ngokuthuthumela, asimna ngokuhlakanipha nangothi singcono kunabanye, asisoze sabangcono. Umuntu ohlala engcono empilweni zethu sonke uJesu, okuyena wahlanganisa kule ndawo. Besingazani nomunye ekokwakhe, kodwa uJesu wasithatha. Haleluya. Wasesenzela ikhaya. Haleluya. Senzelwa ikhaya ke iCKC lapho esondliwa khona ngegama lenkosi. So mina ke enguletha lana yilokho nje vele esihlale sikudla, sengibe futhi sikuphinde ngegama lenkosi. Wathi omunye umzalwane iBhayibheli alidingi ukubhalwa kabusha, kodwa lifuna uphinde ulifunde. Haleluya. Uma ulifunda uNkulunkulu uphinda futhi ambule okunye ngalo. Haleluya. Enye futhi into enhle ngoNkulunkulu ukuthi umusa wakhe usanele sonke. Futhi uNkulunkulu ayikho into emhlulayo. Zonke inkinga zethu nakho konke ukuxaka kwethu akumehluli, uyakwazi ukudila nayo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi masizelana kuzohlangana abantu ababili abaneyinkinga bobabili,
uNkulunkulu unenkinga yokuthi akakwazi ukuthatha umusa wakhe awuse kubantu. Haleluya. Akakwazi ukuthi hamba ashumayeza abantu ahambe ethi mina uNkulunkulu ngikhona. Uyinkinga yakhe leyo. Haleluya. Abese ethi leyo nkinga ke kumele ithathwe yithina simenzele yona yena bese esenzela lokho esingakwazi ukwenza. Noma yini nje into oyibonayo oyithola ukuthi awukwazi ukuyenza akusesiyo ke yakho ekaNkulunkulu. Haleluya. Noma yini othi uyayihlanganisa ubona hayi lena ayihlangani vele ukhululeke phakathi akusiyo ke yakho ekaNkulunkulu. Haleluya. Wena okwazi ukwenza kwenze. Mayithi thandaza thandaza. Mayithi hambe uyotshela umuntu ngoJesu, hamba umtshela umuntu ngoJesu. Uma ethi yenza lokho nje athi kwenze wena okwazi ukwenza. Lokho okunye ke akusikho kwakho. Ngaba izinkinga, ngaba yini, ngaba ama-challenges emndeni, ngaba yini obhekana nakho empilweni okaNkulunkulu ngegama lenkosi. Haleluya. So ke namhlanje ke sizobuka nje kancane izwi lenkosi nje sikhumbuzane bese siyakhuthazana bese siyahamba siye emakhaya siyozindla ngalokho uNkulunkulu akushilo kuthina senze sikwazi ukwenza okunye okaNkulunkulu. Amen. Ngicela sibuye namhlanje indaba yokuthi nje uNkulunkulu wasazi singakazazi. Haleluya. Ngamanye amazwi uNkulunkulu usaze singakabe bikho. Haleluya. Uzomukela uJesu nje yasindiswa uNkulunkulu kade akwazi. Haleluya. Ngamanye amazwi uma ufika la ekutheni uthatha isinqumo sokuthi umukela uJesu usuke ungena eplaneni kaNkulunkulu akade aliplana ngawe emaphakadeni. Yingakho mayikhuluma noJeremiah ethi ngakwazi useyihlule esisweni sikama wakho. Ngamanye amazwi uNkulunkulu okwazi before uthatha isinqumo sokuthi uze kuyena umamukela uJesu. Ngamanye amazwi bonke abantu abakhona emhlabeni baseplaneni kaNkulunkulu. Inkinga abayithola bekuyona ukungalamukeli iplan vele kade la planwa ngabo bengakafiki nje emhlabeni ukuthi nje uphile uzalwe lo mndeni ozalwe kuona iplan kaNkulunkulu. Ukumukela uJesu usungena vele kwiplan lakhe akade aliplana ngempilo yakho. Kusho ukuthi kunabantu abazibehamba emhlabeni bengangenanga eplaneni kaNkulunkulu ayekade vele eliplanile ngabo. Abantu abahadlula emhlabeni bengena Jesu bahamba eceleni kwecebo likaNkulunkulu baze badlule emhlabeni ogcina sekuba inkinga ke lapho uNkulunkulu asethi ayikho into esangayenza ngoba ngaliveza icebo alangamukeleka. Haleluya. So ke bazalwane sizobuka nje lokho ukuthi sisecebeni kaNkulunkulu futhi uNkulunkulu uyasazi bese ke siyathandaza ngegama lenkosi. Sibuke nje umusa kaNkulunkulu. Sizobuka lapha Ephesians chapter 1 verse 4 wakhona no 1 Corinthians chapter 15 sifunda verse 10 ngegama lenkosi bese ke siyaqhubeka. Ngicabanga ukuthi ayiningi incwadi engizoyifunda eyogcina kuzoba baseThessalonika bokuqala obesibili chapter 1 verse 9. Lapha nje sibuka ukuthi uNkulunkulu wasazi singakabe bikho egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Khona ungangifundela Ephesians 1 verse 4. Ephesians 1 verse 4. Yebo. Haleluya. Fundeka kanje. Njengalokho asikhethela kuye ngothando phambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Amen. Cela usibusele ba. Siyalibonga baba, izwi lakho liyaphila, liyiqiniso futhi aliguquki. Ondla ngalo imphefumulo yethu baba, lidunyiswe igama lakho ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Amen. Nje ngifisa ukuthi bazalwane namhlanje sibuke ukuthi ngokukamusa kaNkulunkulu uNkulunkulu wasikhethela lithi njengalokho wasikhethela kuye ngothando. Haleluya. Ngaphambi kokusekela komhlaba. Haleluya. Ngamanye amazwi umuntu njeba ukhona la before kusekela umhlaba ungakakhiwa nomhlaba uNkulunkulu vele wayese eselivezile uthando lakhe kuwe ungakabi bikho wena. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu uhlale ekusho ubaba ukuthi uNkulunkulu akareact njalo into yakho yenza before
ukuthi noma sekuvela ngathi kuba khona into engathi yayihlasela lento uNkulunkulu asuke yenza vele lusuke prepayile ngaphambi kwesikhathi ukuthi kuzokwenzeka kanjena kuzoqhubeka kanjena lithi lenkosi ke njengalokhu ke uNkulunkulu waye wathi singakabi bikho wasihlelela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele uthi ngamazwi uNkulunkulu uhlelela ubungcwele asikakafiki nakubona asikakazalwa noma siyofika emndenini wakithi kodwa kwasekuhleliwe ngama ngizama ukusho ukuthi uNkulunkulu waye allocate impilo yakho ungakabi bikho haleluya ngama imazwi uma ufika emhlabeni ufika vele ohlelweni uNkulunkulu akade alihlela uqhubeka ngifakaza lento engiyishoyo ngicela sibuke lapha abaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 10 wakhona kepha ngomusa kaNkulunkulu ngiyikho engiyikho nomusa wakhe kimi awubanga yize kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke kepha akusimina kodwa ngomusa kaNkulunkulu okimi haleluya lo musa kaNkulunkulu ke uyamallocate umuntu engakazazi yena siyakhumbula ukuthi uPaul lokhuluma kanjena uke kwathi makufika ivangeli kufika ukushinyala kwevangeli ukuthi uNkulunkulu efuna ukuyiveza ukuthi kukhona uJesu oze nevangeli uPaul omunye owalwisa kakhulu ivangeli esewusoli wala kakhulu nalo eUsawuli ivangeli kanti uNkulunkulu yena usevele uneplan ngaye yena esahamba eceleni kweplan kaNkulunkulu elwa ephambene nayo kodwa uNkulunkulu wayesevele eseseplanini lokuthi uzomsebenzisa uPaul uma ubheka kahle ukuthi ngempela icebo likaNkulunkulu liyakwazi ukusebenza uPaul kwafanele afe angabe savuka ngesikhathi bemkhanda ngamatshe esemukela ivangeli eseshintsha engena evangelini kwakufanele ukuthi afe engavuki ngoba labantu ababekhandana ngamatshe babe nohlelo oluthile ukuthi mabekhande ngamatshe ungakwazi ukuvuka kodwa icebo likaNkulunkulu lakwazi ukugcina uPaul esefile laphinde wavuka ngoba icebo likaNkulunkulu akekho umuntu ongalivimba futhi alifi haleluya kwakufanele uPaul ngaleso sikhathi avele efe ngendlela okwakwenzeke ngayo nangendlela ayeshaywe ngakhona same applies nangesikhathi uJesu ebethelwe esiphambanweni eshawa lemvimbo u39 abachazayo ukuthi uma ke washala imvimbo yaze aba u39 na kanjani into eyalandela kwakumele ufe kodwa umzimba kaJesu wakwazi ukumsustaina angafi ngoba kwakumele azogcwalisa iplan kaNkulunkulu ukuthi aze ayophelela esiphambanweni nakhona angafi ngoba icebo likaNkulunkulu alifi kube uyena osho ukuthi ngithatha umoya wami ngiyawunikela uNkulunkulu kodwa ukuze igcwaseke iplan ngoba uNkulunkulu ngawe ngeke iplan kaNkulunkulu ife noma ungahlaselwa into ebulalayo kodwa ngeke kubulale icebo likaNkulunkulu lingafezekile sengikwenzela isibonelo kwakufanele uPaul afe engakayibhali incwadi ezu14 ngoba indlela babemhlelele ngakhona kuyizenza ukuthi bamshaye bambulale ngakhona kwangamele aqhubeka survive azoveza umusa kaNkulunkulu umusa kaNkulunkulu uvele kulo muntu bengawufuni ngalendlela exakile umusa kaNkulunkulu wazowuveza kodwa before azowuveza kukhona into ezazithi ungaveli umusa kaNkulunkulu ngizama ukusho ukuthi uNkulunkulu ukwazi ungakathandazi ungakazisho lento ofuna ukuzisho ungakamamukeli ngesikhathi ungakamfuni kodwa usuke senecebo eliphakade ngempilo yakho elingenakuvishwa haleluya icebo likaNkulunkulu ngathi alisoze lavishwa aliyukuvishwa ukugula aliyukuvishwa abantu abangamfuni uJesu aliyukuvishwa na izimo ezimphambi kwethu aliyukuvishwa na ukuhlupheka ayikho into engavimba icebo likaNkulunkulu analo ngempilo yakho futhi ayikho into engavimba icebo likaNkulunkulu analo ngabantwana bakho
alihlela emaphakadeni bengakafiki ungakabalwa ngisho lodwa usuku lwalo ukuthi wena uyobuya khona emhlabeni kodwa icebo ilona elakuchushisa waze wazofika uyakathi ubaba mayechaza lento athi uNkulunkulu nokuthi uzuzalwe uvele wena kuyo yonke lendlela okwangamela ukuthi wena okwangenzeka ukuthi wena ungaphumeleli ukuvela emhlabeni kodwa ngoba icebo lalilandela ukuthi wena uzosindiswa uzohambisa indaba kaNkulunkulu namhlanje ulana ngenxa yecebo elakwazi ungakalazi wena haleluya so ngamanye amazwi ngizothi umusa kaNkulunkulu uyak-allocate ungawufuni wena haleluya ukulandele ungahlanganiseli lutho nawo unganotho nabakhuluma ngawo bagxeka ukuthi baze bachitha isikhathi laba abahlabenyuka baxakwe yini uzusho nento oyishoyo kanti icebo likaNkulunkulu lokho elikulandelile liyakufuna liyoze likufumane ngesikhathi esiyiso umbongo uNkulunkulu othi ungakadlula emhlabeni uhlangabezane necebo elaba khona ngempilo yakho haleluya usuke haleluya usukunenhlanhla uma uthe usahamba lathi icebo lakhiwe eduze kwakho wahamba usuhlangabezana nalo kukhona abagcina behambe nalo parallel azawolala emangcwabeni umuntu engalibonanga icebo lakhe haleluya kodwa usukunenhlanhla malithela masashinyayezwa icebo nomusa kaNkulunkulu ubusiyahlangabezana nawo uzithola usecebeni haleluya so ngizothi sisecebeni elenziwa phakade singakabibikho kulona singakalinqumi singakacabangi ukuthi sizoba socebeni likaNkulunkulu haleluya so ke haleluya sibona noPaul ke naye esesimene esinjalo ukuthi naye wayehamba nje kade akaboni ukuthi uhamba eduze kwecebo haleluya nangesikhathi beshaya uStefani bemshaya bemkhanda ngamatshe wayehamba phambili esohlelweni lokuthi akushaya uStefani ngoba uzofaka ivangeli elingesilo ehamba phambili kanti akaboni ukuthi unyathela enyatheleni uhamba phezulu kwezitsha zecebo likaNkulunkulu ngesikhathi ethatha ingubo kaStefani eba uyingcenye yazi ukuthi ngempela awufakaza ukuthi uStefani ushayiwe shayela ivangeli kanti akaboni ukuthi lento lena ayilwisela uStefani iyamlandela haleluya wayeyingcenye yokukhandwa kaStefani ngamatshe kanti naye usazokhandwa ngamatshe akhandelwe same thing eyenzeka uStefani haleluya uStefani kwavuleka izuku kwathona alikakazi ukuvuleka usazogijima haleluya sisazokunetha nje ugijima ufakaza ngami ngoba icebo malikulandele laze lakufumana liyayishintsha impilo yakho haleluya uNkulunkulu injongo yakhe ngomuntu ukuthi ahlangabezane necebo lakhe eliwumusa wakhe abese iyashintsha impilo yakhe haleluya nasekhaya kubo lishintsha impilo yakhe nezinto ebezenzeke empilweni yakhe zishintshe ubone lo muntu lona usehlangabezene nento ayizela emhlabeni haleluya seza la emhlabeni ngokwecebo kaNkulunkulu uyobuneshwa uma uyozulale ungahlangabezananga nalo haleluya uyathi umama zu2 insuku zomuntu ahamba ebhekene nazo empilweni athi usuku lokusindiswa kwakho kanye nosuku lokufa athi ke kufanele wenze sure ukuthi uma usahamba emhlabeni yenza sure ukuthi lo lokusindisa lokufica kuqala lungakafiki lo lokuthi udlule emhlabeni ukuze ungahambe eceleni kwecebo uzugcina uhamba eceleni kwecebo haleluya so ngizosho njalo bandla lase CKC ukuthi sisecebeni kaNkulunkulu futhi aliqali namhlanje laba khona ungakazalwa uNkulunkulu waceba ngempilo yakho fanele umbone inkosi yami ngiwaceba ngempilo yami kanti umusa wakho wangiallocate kuba ngizohlangabezana necebo ngisaphila emhlabeni ukenjoy nje lokho haleluya kuvuka inhlupheko kuvuke ungabi nezinto ofuna iphumelele uhlanganisa izinto ngalowo nyaka uthola ngathi ayihlangani kodwa nje ukuthi wena wahlangabezana necebo ku-enjoy nje lokho athi usathane yini nje lojabulelayo ngoba usathe uhlanganisa 1 no 2 no 3 akuhlangani uthi hayi sekwahlangana mhlangana necebo lokho okunye okhuluma ngakho sekungaba nje izithelo noma mhlawumbe sengaba
ibonasi yokuhamba endleleni ingifica kodwa leyo ngahlangabezana necebo angisekufa sengiyophila ingunaphakade unumber 1 empilweni haleluya aza xa usathi lo muntu uhlala ethokozile njengoba kahle hle into eziningi ezibambekayo nayiplanile ayikakayibambi wabamba icebo haleluya wayibone nakho konke ngoba wabamba icebo likaNkuluNkulu so ngizosho njalo bandla laseCKC ukuthi hayi sisecebeni haleluya siyibambe ngakho ngegama lenkosi ngicela baba uMntunga ungibukele e2 Timotheo chapter 1 verse 9 wakhona ngizoyivala Genesis le ndaba yami ngegama lenkosi ukuthi icebo likaNkuluNkulu lihamba nawe ungakaliboni uNkulunkulu usisenalo icebo ngempilo yakho ngicela ungibukele ba Amen 2 Timothy chapter 1 verse 9 verse 9 yes Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele ngokwemsebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho izikhathi haleluya lento yezwa ingakabikho ikhathi haleluya sifika nje ikhathini uyafika uyangena esikhathini uyazala ubakhona lemhlabeni lento kodwa okuyona yenziwa zingakabikho nezikhathi haleluya ngomusa kaNkuluNkulu umusa kaNkuluNkulu uhlelelwa ungakafiki nakuwona futhi awukhathaze yingakho sesithi thina abantu asibatshela ngomusa kaNkuluNkulu ngoba wona uqobo lwawo uyakwazi alokhethela umuntu uzumthole umusa kaNkuluNkulu uyakwazi ukusindisela abantwana bakho ungasazi bazosindiswa kanjani ubathe uyahlanganisa kungahlangani ubone benze ukuphambe nalokho lokucabangayo usuku nosuku kodwa umusa kaNkuluNkulu uyakwazi ukuallocate lapha bakhona ubagcina ubavikele bengafi zifika into efuna ukubulala kodwa abangafi yini babambile haleluya babanje ukuthi icebo likaNkuluNkulu vele wena ngesikhathi ubaletha lapha bezobusiswa wabafaka inavigator yasezulwini abasezulwini noma ngabe uSathane usebathatha uzama ukuyobafaka kuphi kodwa inavigator ithi wena ngeke uphelelelana uyophelela ecebeni kaNkuluNkulu ngoba uma wakho wathi ufika nje emhlabeni wakusendlini kaThixo wayofaka inavigator sezulwini ukuthi izwi mali inavigator lize likuthole usindiso uyosindiswa nangomzuzu wokugcina ngoba kasizalelanga thina isihogo kodwa sazalela ukuthi abantwana bethu sidle nabo umbuso kaNkuluNkulu haleluya icebo likaNkuluNkulu liyakwazi ukulandela haleluya alikhethe ukuthi ufike kanjani emhlabeni uma usuka nje wafika emhlabeni liyakulandela icebo likaNkuluNkulu haleluya angazi mhlawumbe khona engikhuluma naye la olandelwa icebo likaNkuluNkulu kodwa akahlangabezani nalo kuze namhlanje zenzele ifavor hlangabezana necebo likaNkuluNkulu usekulo mhlaba ikakhulukazi nje basibona usuku lwenkosi lusondela uJesu uyabuya uyabona ngesikhathi sazalwa tasikhula bekungazathi nje inganekwane ukuthi kuyovukela umbuso uvukela umbuso ukuthi ozalweni ekhaya kuyohlala abantu bengazwani bengazathi into eyobenza kwenze njani leyo into eyiningi sesizibone ngamehlo ingane ekhaselezike engaboni ukuthi kune event ezokwenzeka haleluya uyabuya uJesu abantu bekuphika bekuvuma inkosi iyabuya yingakho sithi hlangabezana necebo lingakashoni ilanga haleluya umusa kaNkuluNkulu bangcwele uyakwazi ukulandela umuntu ungabusakhathazeka uma ubona nje emndeni lokubona khona abantu abangakasindiswa nalabo ongabazi ukuthi abayigceka khona insindiso bayigceka lendlela uthi angisakwazi ukukhuluma naye khululeka uNkulunkulu uyabalandela unendlela yakhe uma kwasindiswa bafowethu usolo wayehamba phambili azumthetho ethi akubulala kwasindiswa yena yini ngahlutha kusizwe nalomndeni wakini
Haleluya. uNkulunkulu ayikho into emhlulayo. Icebo lakhe lizofezeka. Haleluya. So ngicela ke sibuke kancane lapha sibuka ukuthi ngifuna niyibuke lento engisho ukuthi uNkulunkulu ufika kwazi ungakazali uthi mawufika uzalwa akufikise emhlabeni abese kuhlelele akhulume ngento ezokwenzeka ingakenzeki wena ungacabanga ukuthi indaba akhulume ngalento kanti yena uyazi ukukhulumelana ngayo wenza ukuthi masifika vele sevela ukuhlelele bazalwane singamshayela izandla uNkulunkulu ngoba haleluya haleluya uNkulunkulu usihlelela izinto esingazaziyo singaboni ukuthi siyakuzona singakazifiki nakuzona asihlelele asiprovide siyaqamba siyafika kuzona ngomsa wakhe vele kade asihlelela ubani uNkulunkulu onjengaye bonke uNkulunkulu abakhonzwayo bazi nje basigcina la ukuthi kusasa kuzokwenzekala abazi uye yedwa uNkulunkulu onguyizolo nguye namhlanje enguye kuze bephakade bonke uNkulunkulu okhulunywe ngabo namhlanje kuzothi abantu bovuselelwa ngoba bahambe baphele haleluya uyena yedwa uNkulunkulu ongapheliyo ngicela sibuye lapha Genesis chapter 16 sifunda uverse 7 sigcine uverse 16 sengizohlala phansi bangcwele ngegama lenkosi Haleluya. amen Ingelosi kaJehova yamfumana ngasemthonjeni wamanzi ehlane. Umthombo osendleleni eya eShuri. Verse 8. Yathi Hagari ncekukazi kaSarai uvelaphi na? Uyangaphi na? Wathi ngibaleka ebusweni bukaSarai inkosikazi yami. Ingelosi kaJehova yathi kuye buyela kuye inkosikazi yakho uzithobise phansi kwesandla sayo. Ingelosi kaJehova yathi kuye ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho ingabe isabalwa ngobuningi bayo. Ingelosi kaJehova yathi kuye bheka usukhulelwe uyakuzala indodana uyiqambe ngokuthi igama lokuthi uIshmael ngokuba uJehova uzwile ukuhlupheka kwakho uyakuba ngumuntu onjengembongolo uyakuba ngumuntu onjengembongolo engathanjisiwe sandla sakhe simelane nabo bonke nesandla sabo bonke simelane naye ahlale ngasempumalanga kwabafowabo bonke. ngicela ufunda uverse 16 ukuze mhlawumbe ukwazi ukugoqa kahle lento engifuna ukuyisho. Verse 16. Yebo. U-Abrama wayeneminyaka engama-86 mhla uHagari emzalela u-Abrama uIshmael. Amen. Mhlawumbe ngizokusummarize ukungenzela ukuthi ngisheshe ngifela lapho ngiyakhona. Into engifuna ukuthi siyibuke la ukuthi uNkulunkulu ukwazi ungakazazi wena. Ngesikhathi uHagari la ezozala uIshmael kwakumhambela kahle. Wayethola ithuba lokuthi uzozala indodana azalela uSara kwahamba kahle. Kodwa sizwa mayethu uNkulunkulu lengane azoyizala uyiqamba igama lokuthi uIshmael okuchaza ukuthi uIshu usho ukuthi uNkulunkulu uMayeli usho ukuthi uNkulunkulu uyezwa. uNkulunkulu ngamanye amazwi uzokhuluma ngenkinga ingekho. Haleluya. Uthi uNkulunkulu uyezwa uthi mina ngiyezwa Hagari kodwa wena awazi. Mina ngiyayibona lento osungena kuyona iqala inkinga kodwa wena awathi ungena enkingeni. Haleluya. Ngamanye amazwi ngifuna ukuthi uNkulunkulu uyibona inkinga yakho ungayibonanga. Haleluya. Ingekho nje into echaza ukuthi kunenkinga kulento eshoyo. uNkulunkulu ubese eseyibonile yena abese akha iprovision yokuthi uzohlangabezana kanjani naleyo nkinga. Haleluya. Uthi uyokwetha igama lengane yakho
uyibize ngokuthi uNkulunkulu uyezwa. Kodwa ayikho into ethi kumele athi uNkulunkulu uyezwa ngoba into zimhambela kahle. Hallelujah. Nawe uNkulunkulu ukuhlelela akuhlelele ngephakade ekuhlelela ngalo manje. Ingekho into ethi wena uzoba nenkinga ngesikhathi esizayo. Asifundeni ke chapter 21 verse 17 no kuya verse 19 bese ngigoqa lento engifuna ukuyisho ngegama lenkosi. uGenesis 21:17 kuya 19 sengihlala phansi. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari sezulwini yathi kuye, "Kuyini Hagari? Ungesabi, ngokuba uNkulunkulu lizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Vuka uphakamise umfana, umbambe ngesandla sakho, ngokuba ngiyakumenza isizwe esikhulu." Verse 19. uNkulunkulu wavula amehlo akhe wabona umthombo wamanzi. Waya wagcwalisa imvaba ngamanzi, wamphuzisa umfana. Hallelujah. Into ke engifuna siyibone la kuhamba kahle uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uyezwa. Ayikho into waze ngani ukuthi kukhona isikhathi lapho azokhala khona uHagari esesenkingeni. Waze ngani ukuthi umfana ngelanga uzokhala. Yindaba amethe ngegama elithi uNkulunkulu uyezwa. Hallelujah. Engakaqasha ukuqala nje inkinga before uyazala uyafika before azalwe kodwa uNkulunkulu useyathi uzokhala ngelinye ilanga. Hallelujah. Futhi ezokhala nje usemhlelele provision ukuthi uyothi mayekhala vela amanzi azobe sekhona. Into ebisisele nje ukuthi amvula amehlo abone. Sengawumusa kaNkulunkulu singawubona. Hallelujah. Ungasidukeli size sihambe emhlabeni. Hallelujah. Noma kuvukana empilweni yakho ngizokutshela ukuthi uNkulunkulu wayazi. Hallelujah. Waze wayibiza ngegama ukuthi wena leyo nto uyohlangabezana kanjani nayo. Okwakho ukuthandazela ukuthi Nkosi ekukhaleni kwami lento engibhekene nayo ngivula amehlo ngibona isisombululo sayo ngoba unomusa owaallocate ngingakabi bikho emhlabeni. Uyayazi lento engibhekene nayo. Lento obhekene nayo namhlanje ayintsha uNkulunkulu. Wayazi before uzoathi akusuka uNkulunkulu owenza izinkinga. Uyazi uNkulunkulu inkinga izofika kodwa ukhama neprovision. Hallelujah. Ngisothi umusa okuallocateayo. Umusa okwazi ukulandela. Umusa okubonayo. Noma kuthiwa ubhekene nani. Enye usabhekana naye wathi lena sengiyayiyeka. Ngizothi uNkulunkulu wayibona. Hallelujah. Uma yabona eyalesi sigqilakazi esuHagari waze wetha indodana wayibiza ngegama lokuthi uNkulunkulu uyezwa. Futhi into engiyiphinde ngayikhala ukuthi uNkulunkulu akanendaba ukuthi uzalwe kanjani. Wazalwa esimene esinjani. Kodwa uyohlala engakuvictim. Uma ngabe uyahlaselwa noma kuthiwa ufike kanjani emhlabeni, uma usesemhlabeni ususecebeni kaNkulunkulu. Kunabantu abayikhondemayo bathi hayi mina nendlela engenza ngayo nje emhlabeni ngangafani besemhlabeni ayikhondema umuntu. Kanti uma uke wafika emhlabeni ususecebeni. Ukuthi uzaliwe ususecebeni. Uma ngabe ususecebeni ke lifuna icebo ungene kulona uhlangabezane nalo. Hallelujah. Ubusuphila impilo efuna uNkulunkulu uhambe ecebeni lakhe. Hallelujah. Nangu nalomzalwane ubezalwe ngendlela azalwe ngayo. Nokwamaplane abantu baplana ngendlela abaplane ngayo. uAbraham noSarah bakwenza abakwenzayo. Kodwa uNkulunkulu akabashiyanga laba bazalwane mase beyithola besekulenkinga abayingeniswe ngenxa yaba. Akanendaba ukuthi uNkulunkulu ungene kuleyo nkinga ngenxa kabani. Noma ngabe kuthiwa ngenxa yakho noma kuthiwa ngenxa yabantu abaseduze kwakho akanendaba nabo. Into ayaziyo ukuthi unecebo. Hallelujah. Kunomthombo. Hallelujah. Azovula. Kunomthombo ozophuza kuwo. Hallelujah. Ubusuyenela. Hallelujah. Noma zikhona into obhekene nazo kodwa uNkulunkulu uzokuhlelela
uzombona uNkulunkulu esimeni sakhe. Akakhethi uNkulunkulu ukuthi ungene kanjani esimeni obheke kusona, kodwa mawusuza kuyena uyawukhomba umthombo. Haleluya. Angazi ukuthi yini ebixakile, angathi isiphi isimo bosuthi hayi lesi sekulungile ngaso, mhlawumbe sengofela kusona. Ngizothi uNkulunkulu usangawuvula umthombo ehlane. Haleluya. Ngizothi uNkulunkulu usangawuvula umthombo kwaHlongasibi. Ngizothi uNkulunkulu usangawuvula umthombo ogwadule lapho lingekho khona ithemba. uNkulunkulu usangayivula indlela lapho bethi kuzohanjwa kanjani lana, ngoba uNkulunkulu unecebo. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto esingaze sicabanga. Umusa wakhe uyakwazi ukusivulela indlela lapho sebethi kuphelile basho bathi hayi ngosibani bane sibone kahle sekuphelile kuphele konke. uNkulunkulu akakapheli. Haleluya. Bathi akakapheli azasho ukuthi yena sekuphelile. Haleluya. Uma usavuka nje kuseni, haleluya, usabhekana lesimo obhekane naso, yathi akakapheli. Kuze kube uNkulunkulu ogcinayo. Kogcina uThixo. Haleluya. Noma kuthiwa kwenzakalani umuntu ozogcina la uThixo. Haleluya. Noma bethiwa ibandla liyadelelwa libukelwa phansi, kodwa umuntu ozogcina uThixo. Haleluya. Umuntu ozocelebratewa ey'nsukwini zokugcina uThixo. Igama lakhe lizoma kuze kube phakade uThixo. Uyena umuntu ozoma. Haleluya. Sekwedlule konke, kwadlula inkinga, kwadlula inkathazo, kwadlula ukudabuka, kwadlula zonke izinto esibhekane naso, kodwa umuntu ozobe emile emhlabeni oyoma kuzobe phakade yicebo likaThixo ngempilo yakho. Haleluya. Lama nelikaHagari, lama kwathiwa waduduzwa engazoduduzelwani, kanti siyaziwa isikhathi azobhekana naso. Ngizothi icebo likaThixo lizoma. Haleluya. uThixo uzovela nakulezi insuku, noma ibandla selibukelwe phansi labuka nje entedelelekile, kodwa ekugcineni elikaThixo icebo lizokuma. Haleluya. Umthombo ehlane uzovuleka. Haleluya. Futhi uvuleka kahle masudele konke. uHagari lithi izwi lenkosi wadela konke, kodwa ngifuna ukubona ingane yami ifa phambi kwami. Waqhela ibanga waya kude. Haleluya. Lapho usuthi hayi sekuphelile, it's over, sekuyafiwa, liyavela icebo. Haleluya. Livela lapho ithemba lingasekho ngempela. Uyabona lesimo sakho sibona ngathi ke ithemba lisenaso, yilapho uThixo azovela khona. Haleluya. Yilokho nje bangithi ingane zakwethu muzwa sasiKC, zingane zikaThixo, yimani isibindi, umthombo uvulwe ehlane. Haleluya. Yimani isibindi, umthombo uyavuleka nasehlane. Lapho ithemba lingasekho khona, uthi umthombo uyavulwa. Uvulwa kwaHlongasibi. Ungakazi ucabanga ukuthi kungavela umthombo ogwadule. Awuvula uThixo. Haleluya. Nasemndenini wakho sekuthiwa hayi kuphelile ngawo, yayawuvula uThixo. Sisho uThixo evula indlela ehlane. Haleluya. Akakapheli. Akakapheli. As long usavuka ekuseni, usavuka, haleluya, ngelinye uvuka sathandazeki, uvuka sanamaso saphimiseleki, uvuka uyoyilahlela uyohlala phambi kwakhe, akukakapheli. Uyeza uThixo. Haleluya. Uzovula umthombo ehlane. uJehova uyezwa, futhi uJehova uyabona. Usibonile lesakhe isimo. Haleluya. Wasijeqeza, wasibuka sikude, wathi kuyehla, wathi ngehlile. Haleluya. Wake wehla uIsrayeli eseshawe eGibhithe, wahlushwa, wathi ngibonile, wathi ngizwile, wathi kuyehla. Haleluya. Thixo simkhonza uyehla, engasahlela nesimo obhekene naso. Haleluya.
angayehlala naleke ngobhekene nayo engabhekana na iyekele kuye ungabe usayibheka ishiye kuye wayishiwa Hagari wathi la ngisafuna ukuyibheka sekishiyela kuThixo wathi uThixo ngizwile haleluya uma ubona sekuhlulile ishiyele kuyena shiya uthi hayi angisangeni angisabalwa uma kuthi uyihlulile iyobe ihlule wena angisahlangene haleluya wake washo nakuMatha wathi ukhathazeka okuningi kodwa yothi into ofanele uyenze uhlale enyaweni vele uyilahle bese ushiya kuyena haleluya izothi uThixo uyayivula indlela uyayivula kwahlongasini ungesabi Musa kaNkulunkulu muningi Musa kaNkulunkulu uyahamba uya-allocate futhi kade wak-allocate usumbambezela uNkulunkulu uma ngaba ukahlangabezani nawo thandazo wami wodwa ngabikho umuntu ongenile la wakhuphuka lezi zitepisi haleluya aphindele ekhaya engahlangabezananga noMusa ngoba ikusasa silazi kodwa sikwazi ukuthi namhlanje inkosi mayisakubiza ungeza kuyo ayibali ukuthi izolo bukhonze bani izolo bubise bani izolo buguqe kubapha uNkulunkulu uthi nje mangabe uza kuyena athi woza sithethe indaba athi noma bethabe zibomvu haleluya athi siyoba mhlophe yey hlangabezana necebo likaThixo saphila kulomhlaba thandazo wami umlayezo wami usho njalo ukuthi icebo likaNkulunkulu lasazi singakabikho haleluya likwazi ungakalamukeli haleluya unenhlanhla uma usilemukele uma kunezihlakaniphi la kunabantu abahlakaniphe ngendlela ongazi uyibone kodwa uthotha abakabi nayo inhlanhla okuhlangabezana necebo umuntu ahambe ecebeni eduze kwecebo nokuhlakanipha kwakhe azagcina ehambile emhlabeni engahlangabezananga necebo so sinenhlanhla thina esahlangabezana necebo haleluya akusiko ukuhlakanipha akungoba singcono umusa wathi uma usallocator sahlangabezana nawo saphakamisa isandla hey haleluya wangena ngesandla ohlala enhlisweni sahamba sinethemba lapho ithemba lingekho khona sakhuluma ithemba bathi abantu baphelelwe yithemba sathi likhona ithemba abalibheka lasendulo salaphumela obala abambheka uJesu usavela obala wayisiza neyethu impilo nawe ngakusiza haleluya uyahlabela umsholozi athi nawe ungamthatha athi umenzo wakho haleluya ilento edingakala kulezi insuku uthi nawe ungamthatha umusa ongaka wanele bonke baba usibiya elizosithandazela baba ngegama lenkosi haleluya singasukuma sime ngenyawo bazalwane ke siphinde sishaya izandla kakhulu sibonga uNkulunkulu siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu osithandayo kwakade bekhona evereleme ekseni bayizwile imessage yasekuseni yomusa kaNkulunkulu emini uNkulunkulu sasilandela ngomusa nothando lwakhe bazalwane yinye into sisazothandaza lencwadi baba uNdebela ivule ekuqala incwadi yabaseEfeso chapter 1 leli verse alifundile uma uliqala ku number 3 ngenhla lithi ngaphambi kwesisekelo somhlaba
that means ingakabikho lutho lonke oludaliwe, even wena before you were even created, kodwa wena wabusiswa. Wena wabusiswa ungakabibikho, futhi nendawo le okuyona nayo futhi ingakabibikho, nezinto ozaziyo noyibonayo zingakabibikho. Shuthi ngaba amagama isibusiso sakho sonke uNkulunkulu akubusise ngaso, ingqondo yakho ayizukwazi ukusibamba. Ngoba ingqondo yami nawe ikwazi ukubamba izinto ezaziyo, ayikwazi ukubamba izinto engazazi. So isibusise ngibusiswe ngaso angisazi, futhi angikwazi ukusibona. So into eyenza ukuthi ngikhathazwe izinto engidangana nazo endleleni ukuthi ingqondo yami ayikwazi ukubamba ukuthi mina ngibusiswe kangakanani. So lezi zinto engiyibonayo nengizizwayo zenzeke empilweni yami zingaphansi kwesibusise engibusiswe ngaso. Into eyenza ukuthi mina ngibone ngazo ukuthi nginenkinga ukuthi ingqondo yami isuke icabange ngazo ngoba yona iyakwazi ukufinyelela kuzona, kodwa ayikwazi ukucabanga ngengenzelwe kona ngingakakwazi ukubona izinto engiyibonayo. Nayike indawo kaMoya oNgcwele okukhulunywe ngaye ekseni, ukuthi uMoya oNgcwele wayekhona ngenkathi mina ngibusiswa. Umoya oNgcwele uyasazi isibusiswe ngibusiswe ngaso, futhi uyawazi amandla esibusise ngibusiswe ngaso. Baba ukuba mayizothandaza everelem uthi enye yezinto ekumele sizenze ukuzilahla. We just submit. We just submit. So into ezosiza ukuze umusa kaNkuluNkulu ngesikhathi usilocate ukwazi ukusifica ukuthi thina singabi abayiphathele ukuphila kwethu. Umoya oNgcwele ukuze akwazi ukwenza umsebenzi awunikeziwe ukuthi awenze kithi, ukuthi thina asifice singekho kithi. Niyangizwa bazalwane? Inkinga kaMoya oNgcwele uma efika kuwe ufica wena ugcwele wena. Funeka athi mayefika uMoya oNgcwele afike wena uempty ungagcwele wena kodwa kugcwele uJesu kuwe ngoba bayazana bobabili. Mayefika nje uMoya oNgcwele eza kuwe ezokwenza umsebenzi ukuze umusa kaNkuluNkulu afike awenze naye umsebenzi womusa awuthunyelwe kuwe ukuthi angamfici uSibiya. Ngoba uSibiya mekwaficwa yena uSibiya ugcwele ipride, uSibiya ugcwele inkani, ugcwele ukuzazi. Hallelujah bazalwane. So yonke lento ekhulunywe namhlanje kusukela ekseni idinga abantu abazothi I surrender all to you. I give all of myself to you, Lord. Athi take over. Ukuze lesiyasibusiso sonke sakomoya engabusiswa ngaso before the foundations of the earth. Ngase ngiyakhethwa. Ngifike ngabusiswa. Uma ngiqeda ukubusiswa ngase ngiyakhethwa. Uma ngiqeda ukukhethwa ngakhethelwa kuye uJesu. Ngikhethwa ngoba ngithandiwe. So kunothando engithandwe ngalo olwenza ukuthi ngibusiswe. Ngithi mase ngibusisiwe ngase ngiyathathwa ngayofakwa kuJesu ngakhethelwa kuye.
So ngamanye amagama konke kwami enginakho nengiyikho emazulwini kukuJesu. So akube kimi ukuphila kwami kube nguKristu. Aphela angenziwa nje. Aphela mina. Kepha konke kube uKristu. Ukuze lento babundebela ishoyo ukuthi imithombo izovuleka imithombo ingavulekeli wena, ivulekela lo kuwe bese wena uyabenefit. Ngoba emazulwini kwabusiswa mina kodwa kungabusiswa isibongo sami, kubusisa umntwana kaNkulunkulu. Ngiyangifica bazalwane, akubusiswanga uSibiya. Kufuneka uSibiya aphele afe kusala umntwana kaNkulunkulu lo wabusiswa, ukuze isibusiso ngomusa kaNkulunkulu sikwazi ukumthola, simfice futhi, ngoba sizokwambuleka sambulwa umoya kaNkulunkulu. Asithandaze.